entsha ke ngibelele futhi ngamukele kuyona i-channel ehamba iRadio Inkezi. Lami igama ngipeza ngiduduma kakhulu bathi elas namakhomenti. Ngala ukuthi ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi. Uphinde ngicela uzisho ukuthi uyasubscribe, ukhohle ukukhomenta no-like nokushare. Uyikhona okukhulu kunakho lokho. Ngaza kwethu waqopha umlando ukuba ngu-DJ wokuqala wesifazane okuhlukaniswa unyaka Ukhozi FM. Uhlosiwe Mthalane kodwa udume ngelika DJ Hlo. Uthi ukuthela uyaveve emva kokumcula amaskandi amchwenze engomeni ethi Mdlamini uShunu Sanefa uthe ukhuzana DJ Hlo Elisha futhi wathi laba bacula abahlukane nokufuna ukuhlukanisa unyaka ngenkani. DJ Hlo umcasuleli ingoma kaZanefa ngoba ke uthi abakazi babonana futhi ukho kwake kwabaqhatha phambilini ebuza ukuthi wenzeni uDJ Hlo kuye. UZanefa uthe waxasela ukuhlukanisa kwakhe unyaka ngengoma eyayibheda iyimbi. Le ngoma yakhe imbi yahlukumeza kabi ngalowo nyaka ufana nokhuzana naye wazihlukumeza ngokuhlukanisa unyaka. Kuchaza uZanefa ukhiphe i-EP i-album osihloko sithi Gcokama Elidala. uDJ Hlo usanda kukhipha uqambothu lengoma ethi Khala Zome. Uthe baningi abaculi bamaskandi abaziyo kodwa ke ubengazi nokubizwa ngoZanefa. Ngubani uZanefa? Yaqala ngqa ukuza ngalelo gama akasho umedinga umsebenzi azama ukuthi amqashe ngoba uzobe egida ngoma lakhe ngoba kuyacaca ukuthi umculo uyamehlula akakwazi. Ingakho amandla ekuboneni izingoma ezibandayo akhohlwe ukuthi izingoma zakhe ezibandayo njengoba zingaziwa kwayena engaziwi. Uyasola ukuthi ke uzifunele nje udumo ngaye. uDJ Hlo uthe isibani uhlukanisa ngaso unyaka namanje senza kahle kakhulu kuma digital platforms ezinkundleni zokuxhumana ku-internet. Usadla imali yaso njengoba ke unomuzi kanokusho Pantown yena ke unani ngoba uthi unekhono uyacaca ukuthi uzibhilela nowakhe umhlaba. Usafanele ezelana kuyena azomfundisa ukuthi ingoma ishawa kanjani. Esephethe uDJ Hlo uthe lento yenziwa uZanefa ayikhulume ngesikhathi esimbi kakhulu njengoba ke nengoma yakhe ethi Khala Zome ithanda kakhulu ngamabhinqa indlela eshisa ngayo isikhotha isiqhuma phezulu leRolimpompo. Kunenye ingoma azoyikhipha maduza bonga amabhinqa ngale ngoma ahambisana nensizwa yaseMzinyathi iParadise noChris Vezi. Nayo le ngoma isiqhele ukwenza kahle kuma digital platform. uZanefa uthe akanandaba nokuthi uDJ Hlo uthini kodwa yena akusho ukuthi ke abahlukane nokufuna ukuhlukanisa unyaka ngezingoma ezibandayo ngenkani Ukhosini FM. Kwicacile kaZanefa kunezingoma ezithi ke imali abarongi halo into yomswati nethi idali. Lensizwa yaqala ukuduma eminyakeni edlula ingoma ethi Triple C amagwenya nethi umona. Ngaza kwethi zona izindaba esiletha zona ezithinta khona insizwa nje ezidala phela uZanefa umfowangidi la khona kunengoma ayithinte yasikudla nentokazi yahlukanisa unyaka uDJ Hlo. Ngakuthina kwakuphawula ngalolu daba hlala comment section ke ngizwe olwakho uvo ngalolu daba. Nengixolele nganza kwethu nokungazwakali kahle kwephimbo inkinga nje zomhlaba kodwa kuyahlula. Kanti kwethu kwizona ezanamhlanje ngakhohlwa subscribe, like nokushare. Somlandela Facebook TikTok @Radio Inkezi. Isiphathe kahle nibe nesomnandi ngithanda khona.